isikhathi sibi kakhulu bafowethu kube umuntu angavele ehambe yedwa nje ethi ahambe nje abe umzwilili yedwa. Uyamdinga uNkulunkulu umoya ongcwele. Uma umzalwane uyamdinga uNkulunkulu umoya ongcwele. Uma ungakabi umzalwane uyamdinga uJesu. Insuku zimbi sitshela umakhelwane ukuthi uyadingeka uJesu. Sibingelele zonke ingcebo zikaNkulunkulu bathandekayo egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyajabula ukubona onyawonhle bekhona kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Sibingelele bathandekayo ubaba Madida induna yenkosi, siyayibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Baba Madida siphakamisa izandla. Obaba bonke bathandekayo bakhona, omama egameni lenkosi yethu Jesu. Sibingelele intombi nezinsizwa. Ngibona kunabangani bami abancane bengekulunga vele bengekho. Angikhonze nje ebandleni engenayo ngisho noma ngone ingane eyodwa nje. Vele ngivala inkonzo ngihambe. Amen bathandekayo. So senimele ke nangu ya twinkle. Ngiyakujabulela ukubona labantwana endlini yenkosi. Malibonge igama lenkosi. Siyanibingelela nonke bathandekayo. Sanibonani bafowethu. Siphinde sibonge ithuba inkosi esilethele esinika lona ube sizokhonza uJesu ophilayo. Silethe nje imvuselelo bathandekayo. Actually silethe uJesu. Njalo umakhelwane lo bazalwane balethe uJesu yedwa nje. Malibonge igama lenkosi. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asifunde incwadi yabahluleli. Incwadi Judges chapter number 9. So fundani verses number 45. Ufuna umuntu ofundayo engangingizi. Ngenxa ukuthi sofunda amavesi alandelane bese siyashumayela. Asifundeni ke bathandekayo. uAbimeleki walwa nomuzi verse 45 uthi uAbimeleki walwa nomuzi lonke lolo suku, wawuthatha umuzi, wabulala abantu ababekuwo, wawubhidliza umuzi, wahlwanyela uSawoti kuwo. Enkathi ethela uSawoti wayesenzela ukuthi noma yini eyotshalwa kulo ndawo engamili. Futhi wayilona nje izwe uAbimeleki. Somebody say amen. Wawuthatha umuzi, wabulala abantu ababekuwona, wawubhidliza umuzi. Akushuwo ikhaya lapha kwaZungu, kushuwo idolobha. Lo amazelo kushuwo isity. Suthi walibhidliza umuzi, lethi wabulala abantu ababekuwo. Unenhliziyo embi lo baba. Mayiqeda lapho wayese ehlwanyela uSawoti kuwo. Malibonge igama lenkosi. Then bathandekayo lapho bezwa lokho bonke abasembhoshongweni waseShekemi bangena enqabeni yendlu yase-Elibereti. Lithi iBhayibheli khona lapho uAbimeleki elwa kangako kukhona abantu ababesembhoshongweni waseShekemi. Asishon sonke sithi umbhoshongo waseShekemi. Ubize lo mbhoshongo ubuzowubona mase kushunyela ukuthi hey eminye imbhoshongo ezochazwa kulendlu. Malibonge igama lenkosi. Kwabikwa kuAbimeleki ukuthi bonke abasembhoshongweni waseShekemi babehlangene ndawonye. Lesi sitha saloya muzi lithi iBhayibheli bonke abantu bagijima bangena embhoshongweni waseShekemi. Satshelwa isithi ukuthi hayi bonke abantu labo bafunayo bangene ndawonye lapha embhoshongweni waseShekemi. My God. Ashon song sithi igama lika Jesu linqaba. uAbimeleki wenyukele entabeni yaseSalimoni, yena nabantu bonke ababe naye. uAbimeleki wathatha izembe, celem imbazo ngesandla, wagawula igatsha emthini, walithatha walibeka ehlombe. Wathi kubantu bonke ababe naye, lokhu eningibona ngikwenza, sheshani nikwenze njengami.
wahamba phambili wafika wagawula igatsha elomile walibeka ehlombe wayesethi cela bonke abamlandelayo nabo benze njalo bagawula nabo base bethwala amagatsha wathi kuyalandelwana manje kubhekwepi bonke abantu bagawulwa kwaba yilona lowa igatsha lakhe kanjalo bamlandela uAbimeleki bawabeka enqabeni amagatsha lawa base bawafaka ephekwe enqaba lethi iBhayibheli bayithungela inqaba ngomlilo phezulu kwabo bonke bafa bonke abantu ababesembhoshongweni waseShekemi ashoni sonke sithi embhoshongweni waseShekemi bafa bonke lo mbhoshongo nginenkinga na nenxaki nawo phakathi kuona sithi asikwazi ukungena sikuthungele ngomlilo ufuse embhoshongweni ashongo sothi igama lika Jesu linqaba kungathi abayizinkulungwane abesilisa nabesifazane 1000 lonke labantu basha besembhoshongweni hey babe baningi labantu kulombhoshongo kodwa bafela kuona uAbimeleki ngicela ngibambelako bese kuzothandazwa uAbimeleki wayise eThebesi esebona ukuthi uwinile lapha eShekemi wayetha uthi ngidlulele naseThebesi manje wamisa malungana neThebesi walithatha elinye idolobha laliseduze kwakhona iThebesi sabona ithi uwinile idolobha laseShekemi nombhoshongo wakhona kuyangeneka kuwo nombhoshongo wakhona mawulayitha ngomlilo basha bephakathi abantu wathi akwengwelele eShekemi ke manje edolobheni elingaphesheya uhamba ngengqondo uthi uyowina nakhona ngizwani iBhayibheli hayi ngizothandaza la endlini ngani iBhayibheli kapha phakathi komuzi iThebesi le wawukhona umbhoshongo oqinileyo eShekemi bafotha ukuchazwanga kuthiwa kwakumbhoshongo kodwa kuthiwa eThebesi owakhona kwakumbhoshongo oqinileyo asikhulumeni sonke sithi umbhoshongo oqinile lithi ke babalekela khona bonke abesilisa nabesifazane nabo bonke abomuzi bazivalela phakathi kangcono khona into bebekhona izona lithi iBhayibheli benyukela ophahleni lombhoshongo ukhandwe ngendlela enamandla la ingathi ngizoshumayela ngawo la uShekemi ngizowuchaza lo seShekemi ungihlukumezile kodwa yabona ngizowuthandaza namhlanje ngizothandaza ngalo lithi iBhayibheli bakhuphukela ophahleni lombhoshongo uAbimeleki wafika embhoshongweni shuthi waseShekemi ufikile kuwo nakulo oqinile wafika futhi nakona kusho ukuthi sithi siyakwazi ukufika kuyo yonke imbhoshongo sekushiyana ukuthi unjani umbhoshongo mhla isifika isitha koshiyana embhoshongweni manje shona thanda kuyoshiyana embhoshongo awunelisonto lalapha emandeni lihle uAbimeleki wafika embhoshongweni walwa nawo oh my god shothi naba isitha siyalwa nalo mbhoshongo oqinile walwa nawo wasondela eminyango wombhoshongo ukube awushise njengasekuqaleni big mistake owesifazane othile waphonsa imbokodwe ekhanda lakhe lika Abimeleki wamchimiza ikhanda lakhe ayihambe rock lo baba sizomshumayela mase siyathandaza wayeseshesha ebiza udibi lwakhe oluphethe izikhali zakhe udibi ke ilo amabhera lo muntu lo osuke ephethe ihlangu olekelela ophatha ihlangu zenkosi makuyinkosi wathi kulo hosha inkemba yakho ungibulale ukuba abantu bangasho ngami ukuthi wabulawa ngowesifazane udibi lwakhe lwase lumgwaza wafa
portion sonke sithi amen. Zakha 18 sekuzofunda nina ngiyifundele mina noba ngikude la. Zakha 18 verse 10 sheshisa ngathi siphole sheshisa. Zakha 18 verse 10 ungasukumi thatha i-microphone funda. Igama lika Jehova lingumphosongo onamandla olungileyo ugijimela kuwo alondeke. Somebody say amen. La esifunda khona sifunda bazalwane ngendoda igama layo kuthiwa uAbimeleki. Awangichaza kafishane ke abantu basemandeni ngoba mangisethendeni angishumayele ngathi ngisesontweni. Ngisheshe ngijike la eduze. uAbimeleki bekukade ezalwa indoda ebiyiqhawe igama layo uGideon. uAbimeleki lo uzalwa uGideon. Emzala kwamanye amakhosikazi abenawo uGideon. Gideon benamakhosikazi amaningi. So wayesezala ke lo mfana ke okuthiwa uAbimeleki. Lithi iBhayibheli uAbimeleki kuthe ekhula nje ubebonakala ukuthi umfana onenhliziyo embi akafuzanga uyise ngoba kwesithathi enye into esilwa naye ebustambama isuke iqala ekseni lapha bona isihluphe ebusuku nje iqala ekseni awungiyashumayela yingakho usathane ukhula ulifaka ekseni umbone ekhuphuka nje umuntu ekhula umbona ngendlela yiyo nasekhaya ukuthi ngathi kude la kubhekwe khona umbona ngendlela adelela ngayo nje nomzala akayilutho nithuleleni ngiyashumayela nje nomzala akayilutho futhi engafika nakuye ngambamba nakumbani uyabona kusaAbimelekanyana lokho kusaAbimelekanyana sokufanele sheshe siphuthumise emboshongweni ngoba ngathi kusaAbimelekanyana. Lithi iBhayibheli mayikhula lomfana wakhula ebonakala ukuthi khona ukushinuka santungwa. Indaba yakhe icace ngalesi sikhathi sekushona ubaba wakhe Gideon. Lithi iBhayibheli after the death noma emva kokufa kaGideon wavuka lo mfana wamisa ikhaya. uGideon ufuna ubone ukuthi uGideon wayinamakhosikazi amaningi zozo ukuthi unengane engane. uGideon wayinabantwana abawu70. Ungangibuza ukuthi wayibazi bonke ngamaye beqhamuke la. uGideon owazi wayinabantwana abawu70 insizwe ezu70. Futhi kwathi makuhleli kaGideon kube sathi kuhlangene ibutho likaZulu kuzingane zakhe zodwa. Lithi iBhayibheli uAbimeleki wavuka emva kokufa kayise ngoba wayizalwa isancinza wabuya wazomobilize noma ke wakhanda uhlaka nohlelo lokuba kubekwe yena abe inkosi into eyayingekho obuhlelweni. Wathi ubani omunye ongaphatha esizweni sikaIsrayeli, ubani omunye onganiphatha ngaphandle kaAbimeleki na. Wathenga inhliziyo zabantu abathile. Wayisu Abimeleki ethatha iposition. Kodwa wabona ukuthi abantu abangangidlisela ogageni la noma abangiphathe kanzima abafowethu. Lithi iBhayibheli wayesekhanda uhlelo lokubulala bonke abafowabo abawu70. Lithi iBhayibheli wababulala etsheni linye. Alivezi iBhayibheli wayibenze njani kade babulala noma wayibafaka babeka ebutsheni abengekhemba. Kodwa lithi iBhayibheli bonke abafowabo abawu70
bafe endaweni eyodwa tsheni linye imhla sizingayishumayela kahle lonto so ishumayela kahle ngenilanga uNkulunkulu akasize singafe tsheni linye sonke abafethu 70 wonke kwakufanele mayisehle ebamba u30 nje lo munye u30 osela u40 osela athi awunaka usiqedwa itsheni lodwa nithuleleni kodwa bazana kodwa ngoba ngisethendeni ke siyishumayela mase sizovala leyo siqaphelisa abazana awu singafe tsheni linye abafowethu sibambeke namhlanje ngoba sisabingelela sibambe leli Bible wababulala bonke wababulala etsheni linye one by one waze wabaqeda abafowabo kanti ngebhadi lakhe kukhona ilasbon ngoba uNkulunkulu akavumi noma isitha siplane seqeda kodwa kunoNkulunkulu ongavumi leli Bible bekukhona ilasbon ugcino igama lakhe uJotham leli Bible kade bamba abafowabo bonke uJotham wasinda wabaleka ngizoshumayela la ekhaya lalela wayicabanga ukuthi Abimeleki uqedile ngenzalo yabafowabo kanti uhambe wrong ukhona oseleyo uJotham ngoba uSathana akanawo amandla okuqeda yonke into nyanyanya uNkulunkulu kunabantu abafihlayo nje abagcinela insali nikhona nibathandekayo abagcina ethi babe imbewu akuthi ngushumayeze njalo nawe hey bahambile abafowethu bahamba ngesikhathi seCovid abanye bahamba ngeimoto abanye bahamba ngezifo ukukhona namhlanje awugcinelwe njalo ukuthi ugoshe nje uphakamisa ikhanda uNkulunkulu unecebe elithile ngawe ayikho into oyenzile ukuze uphile namhlanje wena uyalala nje ucupha ialarm uNkulunkulu akuvusa wena uyalala nje ntambama nje mawuphumela uyofaka amapijama kodwa uJehova uzokunika ubuthongo ubani okenze something uzalale la yabona mesengenza lento engiyenza ukuze uNkulunkulu lethu ubuthongo uNkulunkulu okuvusa ikuseni lingakhali ialarm uJehova mayengakuvusanga lingakhala lize liyeke Jani makhala nje umusa njalo nakho ukuphila lokho nakho ukuphila umusa lo umusa ayikuzothandaza la endlini listen leli Bible uthase cabanga uqedile uAbimeleki wayisenza lo wamcimbi imbumbulu yokuthi ke abekwe ke abe inkosi kuthe sakuumcimbi wokugcotshwa kwakhe embumbulu ngoba lithi iBhayibheli ngifuna isizulu wabamba abantu noma wamanipulate abantu baletha isilver negolide kuyena emva kwalokuthi iBhayibheli wayithengela uhlobo lwabantu lithi iBhayibheli wathenga amayiyane niyawazi amayiyane lithi iBhayibheli wabekwa abantu abayuseless uAbimeleki agcotshwa abantu abayuseless abantu abangenamsebenzi wagcotshwa ziwengu wathenga iwengu wathi ngigcobeni ningenze ngibe inkosi zamthatha iwengu zambeka ehlalweni lithi iBhayibheli kwathi uyilanga lomcimbi wakhe oh God uJotham wagibela entabeni phezulu wayeseyamemeza ngelanga lomcimbi yabona kathi sebathi bazomgaxa nje bamgaxa indaba wayesethi uJotham ngicela ninginikeze iattention kancane ngicela ukuphawula wathi hawu sizwe sika Israyeli nina liqiniso senikhohliwe ukuthi ubaba uGideon uNkulunkulu umsebenzisile enhlenge ekutheni zenu uzasebenzisa igama lokuthi ubaba wariska ngempilo yakhe ngenxa yenu uthi namhlanje senithatha uAbimeleki niyamgcoba abe inkosi wayeseyamemeza umfana wathi lona imgcobayo abe inkosi uyoba lugibe kini wayeseyaphuma umfana wabaleka basala benza umcimbi kabuhlungu namazi umfana endlebeni baleka umfana osho ufuna niboneke la sifike kanjani la sikhona manje
lithi iBhayibheli ke uAbimelech fast forward ke ngoba asikho conference attended uAbimelech ke waqhubeka ke waphatha lithi wayiphethe ngesandla sensimbi vele waqhubeka waphatha nayo ke indaba la iqala khona lithi iBhayibheli phakathi kwezinye isizwe kwavuka abanye bathi sikhathele ukuphatha uAbimelech unesandla sensimbi kwavuka indoda eqhugada yathi no kwanele ukuphatha uAbimelech asivukeni madoda silweni noAbimelech le ndoda yayingawaseshekeni kanti ifuna ukulwa noAbimelech nje ngizoshumayela namhlanje ifuna ukulwa noAbimelech nje ayinalo ithemba oh my god iphuma iyola nesiqhwaqa ayinalo ithemba ayinayo indawo yokubalekela inombhoshongo obuthakathaka bamqhukulusa ngizoshumayela ngoJesu namhlanje bamqhukulusa uAbimelech lithi iBhayibheli waphuma uAbimelech balwa uAbimelech waba namandla kunabo wabanqoba lalala ke bekuvele kuyisiko lokuthi uma izitha zakho zikunqoba zinamandla kunawe mawusuhluleka baleka uyongena enqabeni ngoba enqabeni bekuyiyona ndawo othi masengihlulekile kumeke ngangena khona nabangilendelayo abasenamandla benza kanjani bafowethu kanti inqaba abangena kuyonthule yazi la isonto kanti inqaba abayikhandele bo manake ngikutshele na indaba enkulu impe yangampela inqabe yokudlala kodwa ngizoshumayela lekha ayikho into ebuhlungu ukuthi ubhekane noSathane wangampela kodwa ube noNkulunkulu wokudlala ubhekane noSathane wangampela kodwa ube nenqaba yokudlala ashontsoka ukuthi uJesu inqaba you cannot afford to face the real devil with the fake God. Iphutha lika Abimelech iphutha lika le genge yaseshekeni ukuthi libhekana nempi yangampela kodwa benenqabe ebuthakathaka oh my god balwa babonta impi ngaphe kwabo bekuvele kufanele kube njalo ngoba inqaba yayikhandelwe lokho bantu benkosi wakuthi uma ubona izinto seyingaphekwa amandla ngithuleleni bazalwane wawuthi uma ubona izinto seyingaphekwa amandla akho uzosabathe uyaqhishaqhisheki uthi uyalakulweki lalela ke uthi uma ubona izinto seyingaphekwa akho uthi nqaba sewindawo yami yokugcina yokuphephela izitha ingaphekwa wami impi ingaphekwa wami sengethemba inqaba bekuthi uma ungena enqabeni uvale udelele emva kwalokho maka wangena enqabeni musu uyaqala uyadelela uthi ya ubani lokhuluma too much uyazi uthemba ukuthi ususenqabeni already kodwa yazi laba abantu yazi bafowethu uthemba ukuthi ususenqaba uthi ya ubani lokhuluma too much umtshela uqala isitha sakho ngeke ungalutho athi uSathane ephuma lapho ukwathi watshela abantu kuyaphunywa la athi uSathane wozala watshela abantu kuyehliwa athi uSathane yehlala ukhona uthi watshela abantu kuyehliwa bangena enqabeni kanti inqaba yaseshekeni inqaba ebuthakathaka uAbimelech wafika ireport yokuthi bonke labantu kade ubafuna bahlangene how can you bafethi angeke ngiyashomayela how ungayenza kanjani othi risk engaka ngoba lithi iBhayibheli babe 1000 kukhona nabesifazana ungariska kanjani uthatha ifamily yakho yonke uyayifaka enqabeni ebuthakathaka noba umake babe lapha abantwana balapha imina ngiyashumayela nikhona ya obaba balapha kodwa la umuntu owayeza wakhanda le yanqaba inqaba engenwa umlilo inqaba eshayo inqaba evumela izitha ingene wayikade ethi wenzani emva kwalokho ufaka abantu bangampela enqabeni yokudlala
can you do that mistake? Sathandaza njalo. How can you do that mistake? Wabafaka enqabeni. Bangena enqabeni bonke. Watshela nomama. Kanani makhosikazi? Angena nomama bethembile. Bahlala enqabeni. Watshela uAbimeleki ukuthi bonke labantu abafunayo sebendawona. Inqabi kwenzele kwalula. Yavele yaqoqela bona bonke. Ungabe usalokhu uhlupheka uyozingela ibaqoqile inqaba yokudlala. Sebephakathi. iBhayibheli lithi wathi uAbimeleki asike isidingo sokuphatha inkemba lapha. Eyanqaba nje kulula kabi. Ungaphathe ngisho umkhonto. Yathi ngicela wonke umuntu athathe izembe agawule ihlamvu. Yathatha indoda yagawula izembe. Yagawula ihlamvu yalibeka ehlombe. Yathi niyangibona isho amasosha amangaka, thousands of soldiers. Yathi niyangibona ngenze njani? Bathi siyakubona command. Wayesethi nani ke umcela yube indoda igawula ihlamvu layo. Khona la ngifuna siye khona namhlanje. Bagawula laba babeka amahlamvu. Wathi ngilandelani? Wathi le nto akudingi nokuthi uzuhlome ngemkhonto serious. Le nto uma ungaphatha amahlamvu nje ilula kabi le nto. Bahamba beyiculela nje. Ingozi kuba senqabeni. Uma fika khona lithi iBhayibheli wafika eminyango wenqaba walayisha wonke lamahlamvu wathi faka nawe bawafaka bonke base bayalayitha. Lithi iBhayibheli inqaba uJesu ngizomshumayela namhlanje. Inqaba iyashisha ngomlilo. Ngavela ngakhumbula elinye izwi elisencwadini kaIsaya 43 kodwa nikhona nibathandeka. Kukhona into ethi ungesabi. Uthi noma udabule emalanga binomlilo. Uthi awukusha. Uyayibona ke la ayishiwo kunoma kubanda. Kushiwa abantu abasenqabeni ephilayo. Ngoba kuleya nqaba akungeni umlilo, akungeni isimo, ngithuleleni kuyashumayela. Aqala ngale yasesheke mike. Ngaze silinge ngoba yokuthandaza lesibili. Bambaka bayishisa ngomlilo inqaba. Into engiphatha kabuhlungu angconthi isha yona. Andisha nabantu phakathi. Waqasha ethembeni lakho la liyahlupha ithemba lakho. Ulibamba kanje ungalifuni ukumbamba uJesu ubambele lethembeni lakho. Kodwa mhlase libhubha ithemba libhubha nawe phakathi. Ngoba akekho umuntu ongenaso isizathu songaphenduki. Khonto ibambile. Boza sakhe khonto ibambile. Khonto ibambile. Kashiyela nje bamba ngezandla zombili. Khonto ibambile. Lo mfana ngisho ngazama ukumnika lento akathaka akumukeleki. Ngisho ngazama umnubuka uyifuna kabi ifona kabi. Lethu wallet. Angizuvula phakathi abanye abasethi ngathi khona la. Hey phuma lapha. Akumuke. Lethu khiwe imoto. Noma uphethe sethusi uzobuya. Akunikele. Lethu khiwe imoto seduze. Kuyashunyela awushumayela ukhiye wakho. Thank you. God bless you. God bless you. Lethu khiye wethu. Lethu khiye wethu. Kuyashunyela serious. Sasonto. Lethu khiye. Uzobuya ikhiye wethu. Bona umntana mase phuma ngapha no baba yovula. Kanjani ngishumayela? Lethu khiye. God bless you boy. God bless you. Funa abafana manje nawe yazi. Good boy. God bless you. Buka kuseluzeni ngoba ubambile. Mana ngaliboni imali le yini le? Khulumani phela nithuleleni manje. Lo muntu usesidingweni semali uthi nje ubamba into engenamsebenzi. Yazi ukuthi kuyaxobezela lokho kubambile kahle. Bengifuna ubamba into engenamsebenzi ngempela. Yale ndi indaba ixolezele lethu. Ufuna ubamba into engenamsebenzi. Mnika into engenamsebenzi. Namsebenzi. Namsebenzi ka usikuthatha ukuthi akunamsebenzi. Listen. Buka. Lalela amathuba ayavuleka. Usemkhuleko nomfana ufuna ibreakthrough yempilo yakhe. Afika uNkulunkulu athi kuJesu. Afika uJesu athi ngiphethe impendulo yento oyifunayo. Athi nanti isilifu. Na impendulo yempilo yakho. Manje akubambeke uphethe into engenamsebenzi. Athi uJesu angisazi ke. Lo mfana ubulawa izithukuthuku.
impilo inzima ujuluki athi uNkulunkulu nayinto yokusula ujuluka uzube nokuthula mfana wami nayinto yepeace maka wathola lo uzoba nokuthula athi umfana manje inkinga kukhonta ngiyibambile athi angisazi athi okay khehla kulunge lahluleni nasi ke zoqhumana siyazi zonke ziyathandana nasi zoqhumana impilo yakho uzishintshe uhlangane nomhlaba ukwazi ukuthi kwenzakala nezweni uthi uhlala la endlini ukuqhumana nomhlaba wakho nayi breakthrough mfana inkinga ukhonta ibambile athi uNkulunkulu akayikulungela ukuthi ngidluleke ngiyabona usesidingweni mfana wami ngifuna ukukunika imoto ke manje car of your own car of your dream imoto yephupho lakho nathi breakthrough yakho nayi breakthrough yakho umfana uhlupha ngento yodwa khonta ibambile ngithulela ngiyashumayela nje lalela athi uNkulunkulu akusazi ke na umuzi kodwa ngithulela nibathandeka ngiyabonga ukuthi lokhiya wodwa bani nansi imizi uzoba nomuzi la uba nomuzi la ube nomuzi la ube nomuzi la nayi breakthrough khona into ayibambile beka phansi lento sakhile into esoyishumayela uyibeka kahle lento wena uyibeka ngifuna uyilahle into esoyishumayela la fanele ulahlela ukuze ukwazi ukubamba la uzothi usabambela kubambisela uthi usabambela kubambisela uthi usabambela kubambisela athi usase right athi mana ke kese nakho ukuthula ongakutholi kuba akube khona into eyilahlayo lahla amathemba lento yakho kuleke esonweni ubambezela into zakhe eningi beka khehla kahle ke wena into zami zangempeleza ke khiya kumvelasa ukhiya kakhehla ku zonke izinto ezibuyele ngabaningi baso nisekozweni uamen wena kodwa yazo ungitsheli kahle nisekozweni kodwa somebody say Jesus bawushisa amathemba afayo uthema iqedwe ukushiswa umbhoshongo lithi iBhayibheli elikhulu bafa bonke ashona sonke bafa bonke watrenda ngafanele ngibuye ngizama phela ubuya nganene watrenda uAbimeleki wagcwala zonke izinkundla zokuxhumana thu inkunzi malanga ekwazi ukushisa ngisho imbhoshongo wakuda yana nto breaking news indaba zephambili twayiphambili ngokuhlwa nje uAbimeleki usiqothule yonke imbhoshongo kwafa abantu aba-1000 indaba zonke zaba ngoAbimeleki naye waphakama ehamba ebuza kubantu ubani ofana noAbimeleki wayeseyeshwa imistake wayenza kenansi uAbimeleki uthema iqeda ukunqoba iShekemi wayesethi mina ngumudlu wamadolobha sengifuna okanti my goodness kanti uhambe wrong eKenani wathi mina ngumudlu wamadolobha njengoba ngisuka la manje sengiphikelele manje eThebesi ngiyokwenza into engidume ngayo lethi iBhayibheli wangenela iThebesi abantu baseThebesi na into engiyithandayo abazamanga ngishubulu lithi babele bezwa kodwa ngcono khona ngikhoza khona elakhasapha lithi iBhayibheli babele bezwa ukuthi uAbimeleki okade eqeda iShekemi usafika eThabesi bathi asizula kuzama ukulwa bavela bangena enqabeni eqinileyo hakuthi ngithulelani bangena enqabeni eqinile ashoko sokuthi inqabe eqinileyo bangena embhoshongo oqinile lithi iBhayibheli bangena kuwo bafa lithi abagcinanga lapho mabengena basebekhuphukela phezulu obangishilo bafuthi nayizolo ngathi lo mbhoshongo unendawo ephezulu bangena basebekhuphukela phezulu yazi babenzelani benikhongekho ngathi isomthethweni benzela ukuthi isithi abakwazi ukusibuka kanye njengoba usibona nje ungacabanga ukuthi siqhosha sifile sithemba umbhosho njengoba usibona nje siqhosha sifile kodwa nithula la isonhlweni
siqhoshe sifile ungasubuza ukuthi ngasibathembeni nababantu sethemba umbhoshongo oqinileyo asenzi lutho abanye bavuka babe busy ekseni ngeke ngisho benzani abanye abalali abanye benza uA no B no C thina sivela sihlala embhoshongweni sivuka ekseni sithi akekho njengawe sithi akekho lingana nawe emva kwalokho siphuma siqonde ngqo uSathane ehlehle yena somebody say Jesus amathandaza ngizokwethula nje umbhoshongo oqinile uzokwenza lo baba ebusuku eKenani Elisha sizokwethula umbhoshongo oqinile sizothi bantu benkosi noma yini noma umuntu aphimele kodwa khupha impilo yakho nawo umbhoshongo oqinileyo noma yini kade ibamba ifamily yakho nawo umbhoshongo oqinile umbhoshongo oqinileyo bamanike sosithandazeni ngoba ethendeni kuyashesha ukuphunywa kufana nase conference buka lead iBhayibheli bangena embhoshongweni base bekhuphukela phezulu apha abantu engishumayela kubona kodwa bangena benze njani base behlala phezulu poor Abimelech kanti uNkulunkulu uthi mene tekela uthi insuku zakho ibaliwe Abimelech ndini ngicela ungiphancane la kahle ngicela ungiphancane uthi insuku zakho ibaliwe Abimelech ndini your days are numbered thank you your days are numbered Abimelech ndini khona abantu njengoba kunele mvuselelo nje uNkulunkulu uthi wena Sathane ndini insuku zakho ibaliwe uthi sono ndini insuku zakho ibaliwe uthi kufa ndini uyabona njengoba sisoshumayela kuzohlehla ngisho umncwabo ngoba uSathane besethi uqedile ngempilo yakho kanti inqabe eqinileyo imbhoshongo oqinile uzofika bafowethu sengibe naso isikhathi ngishumayela ngeke ngambona uNkulunkulu ezimhlola avela athi phuthumisana imvuselelo kanti akhona nje ukuthi kuzoba ngumsindi ebusuku inkosi izoshekelela impilo yabantu abathile lapho uSathane usadwebile wathi lo ngiyaqeda ngaye ifike inkosi yenkazumulo ifike uJesu ophila no amen ngicela indlu yonke babanike bambani lithi iBhayibheli wase Abimelech bakhuphukela ngehla phakathi kwabantu abangena embhoshongweni ngoba embhoshongweni oqinile yo kuneyinkaimane zakhona phakathi kwabantu abazongena embhoshongweni kwase kuba khona umuntu osifazana oyedwa othi anginyuki ngedwa nginyuka nembokothe kodwa yaze ngithule hayi sontweni nginyuka nembokothe ngazi ukuthi uthi lo mama umbhoshongo nembokodo okwandawonye ingakho athi ngimphindele obanizwanga ungathi uthi lo mama umbhoshongo nembokodo ahlukana okwandawonye ya uma egeje embhoshongweni uyofela embokodweni uma egeje imbokodo uyoshawa umbhoshongo alakhala bashada ngoba lo Jesu esimshumayeza yena uthi akufihla uthi embhoshongweni ngiyaqasha kodwa ngithuleleni ngiyashumayela nje uthi embhoshongweni ngiyaqasha nembokodo ngiya-atheka embhoshongweni ngiyaqasha nembokodo ngiya-atheka lona lolo gama liyasifihla lona lolo gama siyahlasela ngalo uthi ngifuna ukuqeda ngempilo kaNoyi bani angimazi uma eqeda ukusuka la ubheke kuliphi idolobha kodwa ngifuna athi lalela umlando wakhe wasuka eShekemu waphelela eThebesi
Yasembhalela umlando wakhe manje. Wasuka eShekemu waphelela eThebisi. Ngeke uwine Sathane uzufe. Ngeke uzogcine wena. Wasuka eShekemu waphelela la. Wathi umama ngizonyuka nembokodo. Lo baba. Wenza into efanayo ngoba uSathane nje uyisa umungu mangatha. Ukhahlela ngomlenze wodwa. Uyabona lesasilinga wayisilinga ngaso okhokho bokhokho nama ngisalinga wena ngaso. Anna amen layini. Anikwazi umbale umbone uSathane noma esephelwe izitayela. uSathane old fashion kodwa ngithule yazini. Ngangashumayela nje kwelinye isonto ngingashumayela esontweni ngathi umuntu okuthiwa namanje usindisiwe ngisho usindisiwe phela. Osindisiwe uthi uyajola i-old fashion ifashion endala kanje lo akasayena nokuthi wethethe sohlekwa uphuma apha umuntu osajola isithi isitele sidala kanje sokuqasha nesono sokujola esontweni uphuma apha siyakhona usajola manje izinto sayishintshe lo sajola awasakhanjwa ngomncwele manje usafihla isaka nawe uphuma apha nokujola isitale sidala kanje siyajola sidise uphuzo utshwala uphuma apha namanje uthi ngidlula utshwala for 10 years awukahle wena ukudlala usahlula ibhodlela lehlaza namanje nasenikhophozela manje ngoba ngiyashumana ngathi niphezulu ngane eKenani elisha ngathi niphe 1 ubona manje ngiyakhophozela manje Nkosi lokwabe ubona ngani nkulunkulu wabona ngani imposho asihambe nisemposhongweni aze gcine sesiphela la kanti kufanele sithandaze la imposho wangena emposho phuwa Abimeleki wenza isitayile esifanayo wagawula ihlamvu nakhona athi lo uShekemu sometimes we need to prove devil wrong. Hey khona la ucathi kudlalwa khona baphoda laba bazana babe khona kanjani amashinga wona lemkhufa engafuni ukukholwa kahle ixasha la emasontweni uvela uphinqa amehlo intombazana hey akhona eShekemu phinqa amehlo hey ngisho ukuthi umfundisi uzenza sihoshanyana oba laba benehosha manje ngazi hey shut up nesihosha sakho mawusukhuluma ilanguage engayizwa back off mina abantu besifazana sangathi ngake ngihlale nabo kwengikhulume nabo nje kwengiset istage ngoba sometimes yazi awasiyeke nje kufanele asisethe nescrew lapha ukuthi know your value man wonke umuntu ofuna ukupracticeela kuwena ukubheda wonke umuntu ofuna ukuwala kuwena uthi wena I'm not a falling ground angidoni ground lokuza kubona umuntu mayewa kanjani ubani wakuthethe ngishipini umphoxa athi phela so personal ngithi yes it's personal I was to express my last akho la mina I'm not a game and take a stand as a woman and walk tall ngalokho niba ngama victims ama false prophets la Sana ngathi nginivale nginithela ngamanzi abusisiwe You need to stand up as a woman and take your ground ungadlala amahumusha lapha eza ngegama lika Jesu uthi njoba kuzoshunywa la kanje awuhuda lapha wena uzoba i-victim makhamba liphele ikhende usuyi-victim susana nezisu kanti unulele kanti wena kanti wena uyisithingithini kanti wena kanti unjani wena
awusayibona nje nenkosi wona yonke imigqakazo nje wona ubona noma sekuphosa umgqakaza ubona uyinkukhu ngempela vele ngathi ngikubenqonye ikhanda ubona abase kuyitrap le muno makhelwa no right umthetho ayikabi makhaya ayikabi mawukwazi ukukhuluma makhelwa wakho umthetho lo baba vele ushumayela kanje makuzokwakhiwa umuntu wangena sekeni waqhama nehlamvu njengasekuqaleni uthe sathi ucabanga engakawushisi ngoba God will never wait wathi ngena nje ngaphansi wathi lo umbuke ezantsi ngoba abantu abazokhuphuka wena njengoba sekubiza nje nyuka manje wena nje la uhlulwa lutho ukuthi ulwaye wena izolapha ezantsi to eagle mayizo khona lento ethiwa eagle mayizo bamba inyoka ibambe so mayisela inyoka isuka isalwa ufuna ukuzama uyishaya eagle ithi yakho la mikuyafika nawo phezulu lapha kukhona la kuphefumula ama eagles khona kuphela uma uyashita nawe nje manginyuka nawe lapha khona nethiwa oxygen ayikho khona indawo usufika kuyona sofuna ukuthola isupport ithi mayisifika nawo lapha na ithi namanje usaphapha akusadingi nokuthi izilwe isihlulwa uphefumula ngenxa yendawo ekuyo yakho nyuka ngeke akwazi ukulwa nawe uphezulu manje xa kodwa nithuleleni khuphuka manje nyuka kuKristu manje ngena kuKristu nyuka usithi obana babelwa nami uzoqala izithu uyibukele phansi uqala izithu uyibukele phansi leli iBhayibheli lo mama kwasho ukuthi imbokodo akayidedelanga unyuke naye obana abantu singabakhulekethe bangayishini imbokodo mabe khuphuka wanyuka lo mama iphethe ngesandla imbokodo abanye ngiyimi nje ngishoyo abanye bambuza mama uzoyenza lento iphetheyo wathi hayi noma ingakabi nomsebenzi manje kodwa mhlambe kusasa ubani wazi yasikhuphuke nayo leli iBhayibheli thema ifika phezulu wabona ienemy yesizwe sikaNkulunkulu leli iBhayibheli alishona ukuthi wamjukujela hayi kodwa abafanele igama likhulu manje ngizomshumayela ngelilanga manje ngizomqethela ngelilanga lo mama alishona ukuthi wamjukujela lithi wayidedela wafolo wayidedela so kuyabona ukuthi kwakuyimbokodo lokho wafolo wayiyeka imbokode yahla maningi amasosha lapha phansi kodwa yayifuna uAbimeleki maningi amasosha khona la ayaphithiza kwathiwa sifune ekhanda lesincalakazana la sifuna ikhanda lo master lo siqwaka yehla imbokode yatinake simfuna lithi iBhayibheli alisho nokuthi wamshalithi wamchimisa wabonakala isosha elinemqhele eminingi nezindondo eziningi zokulwa lawa ngobuso lithi iBhayibheli umewa uAbimeleki wazi ukuthi ubani omshayeli lithi walala phansi esephefumula ogcina ngoba wavele wabona ngeke ngisavuka la bafothe emposhongweni kaNkulunkulu ophilayo akuphumeleli sitha ngiyakutshela mntanami iziphi ziyafika nakuwo lo mbhoshongo esukuwo bapha abazalwane ziyafika iziphi nala wathi omunye hayi nikholwa kanjani nibhekana nezimpi buka nani niyashonelwa izingane ziyagula nani niyagulelwa kodwa lalela sifani sibhekana nezimpi sibe sisembhoshongweni sibe siqiniswa amandla ombhoshongo asikhonzeli khona ungalingwa asikhonzeli khona kungaliwa nathi leli iBhayibheli wamchimisa chim wow wayeseyakhuluma lamazwi lele phansi wabiza amabhere yakhe lo muntu omphathele ikhanda wathi bhuti ngicela ungiqedele akasho ngiphuthumise esibhedlela
ngoba leli igama mekele kadedele meke walibiza kahle leli igama akekho umuntu wakwasinda wathiwa lalela malibheke izitheni zalo akekho umuntu wakwarecover meke leli gama lika Jesu labheke emadimoneni aliki idemon elirecovayo meke labheke esimeni sakho asiki isimo sakhe esirecovayo meke labheka esonweni nasesifeni sakho lisha amademon ezifo ayalazi leli gama meke wabhekana nalo akekho recover wathi ngiqedela bavela ngengisinde wathi izathu yini ngishawe ngembokotho manje lembokotho akekho umuntu angangezwa kuthiwa wasinde eshawe ngayo so vele ungiqedela kwasho ukuthi ushendoda eshuda ayisehluphile nakubo lapho akasathi awu master hayi asikuzama wathi ithuba elikhulu kangaka kade ngangilifuna lithi iBhayibheli wamqedela lo lithi wafa uAbimeleki ngicela ukubuza efela kuphi embhoshongweni oqinile sime ngenyawo sithandazwe ngicela nganyakaza umuntu uyathandazwa manje makuthandaza kunyakaza umuntu esontweni makuthandaza kunyakaza umuntu yakhuleka manje moment serious namhlanje ebusuku siletha umbhoshongo lalela ke mngane wami oqinileyo angiphiki iBhayibheli sitshela ikhona imbhoshongo emini kodwa siyibona isiphetho sayo akhona amanye amathemba kodwa isiphetho sayo kodwa namhlanje zokwe introduce uJesu oyinqaba uthi obhala umhlabelelo igama lenkosi liyinqaba uthi ko ophephela kulo uthi uyasindiswa uthi abakhuleka kuleli gama abayokwesaba athi ke nokuba umhlaba uzanyazanyiswa usethi libonga abantu libonga nayizingelosi ngoba likhe linye igama elihle njengelakhe asivala amehlo siyathandazwa